Ake ngibuze la Khabazela. Nangu mangabe ngilalela ingoma lana yenyoni emhlophe ithi wathi uzoyishaya. Wena mangabe uthi unyoni emhlophe uthi amanga esidaka usho kuwena. Kodwa mangilalela uthi wathi uzongishaya ngeke ngishaye isidaka. Kungenza mhlawumbe wakade umthembisa ukuthi uzothoka umthela induku kancane. Nalela. Angithi amanga esidakwa. Uyazi mawudomu ungakazi uqeda umatric obuqala. Ungakazi uphase ngo1 ukukhuluma into. Bongathiwa ukhuluma ezweni kuthiwa njoba kade ngiya kuRihanna kungena iCovid ngizoya khona ngathi qoshwa abantu bebuya ngapha ungaphasa ngobani mfowethu sengithola ukuthi iCovid abantu akufanele ngiyele kufanele umuntu ele manje nokukhuluma ungabe necompose ukuthi wawuthe uzoqula noRihanna awucabange ekhanda ukuthi bekune Covid njengoba bonke abantu bebuya ngapha shothi usukuyisilima kahle kahle ubani okwaphesheya njengoCovid shothi awucabangi engqondweni into nje engathembisika leyo shothi kufanele kuthiwa nje uthi usuke wena uthi bengizocula kanjani noRihanna kune Covid ohleli la eMzansi akekho umuntu ade eyibuka leyo nto intoni lokhulumayo usho umsangano phela lo. Asambe ke nemhlaba nakho ngaze sofuna